wathi hambani niyogubha lawo mathuna wonke nikhiphe lawo mathambo niwashise ukuthi leyo nhlupheko leyo izokwazi ukuphela kodwa waqhamuka inkinga wami uJosias inkosi wabuza ngaleli thuba wathi leli likabani le khosa ngikhosi khosa ngithini wathi leli likabani lije bama babheka nabantu bomuzi wathi leli ilenye indoda elunge kakhulu lesaba uNkulunkulu ibuya eJudiya khosa mthi wabona umoya engcwele masuyehla phezu kwalutho wabona inkanyezi phezu kwakhe wathi liyekeni lothuna lingalenzi lutho ngoba lelo thuna lelo yileli elingcwele iphethe indawo kaNkulunkulu eyiphethe amasango lawo angena ezulwini avulele imithandazo yethu liyekeni ngoba kalitsheleli sizawusinda ngalo Amen. Amen. Khosebele baba. Amen. Ukhona umprofita lapha. Elele lapha. Wathi mekena lana nomprofita. Baba unkomule nabaprofita. Ulele duze nabo baba Masa. Ulele duze nabo baba Mara. Ningahlukumezi thuna lapha. Bakhona abazohamba ebusuku. Abanezinhliziyo ezimbi. Abanomona. Bazofika kuzokhula lelitshe. Kodwa ngibona ukuthi isivikelo sikhona. Ngeke balenze lutho. Labagogo samile namhlanje. Amanye amathuna yawa. Bathe inkomo, akusinkomo abantu, inkomo ehamba ngeenyawo ezimbili. Amen. Ikhona inkomo ehamba ngeenyawo ezimbili. Ikhona ebusuku siyahamba. Siwisa amathuna. Amen. Uma ngale inkomo enjani nomona. Iyeke amanye amathuna iwisa lela kini. Wayeke la amanye iwisa lela. Ithunyelwe yini le nkomo? Khosebele bara. Amen. Abantu bayakhala. Basebenza ngamathuna abantu. Thandazeni kakhulu amapostoli. Singamkhohlwa ubaba ukuthi naye yaphila. Nani nizukulu maseniqalekile. Lamatsha enzeni nabhalekani. Ukuthi izukulu nezukulu mabakhumbula ukuthi umkhulu ukuphi. Nikwazi ukuthi lapha kulele baba. Kulele umpriest omkhulu baba uNkomo. Lowakhesa bani. Kufakazwa ngemisebenzi yakhe. Myekeni ngamkhohlwa. Umuntu olungile umuntu kaNkulunkulu. Nathi masebenze nisebasha. Kuthi noma silele singahlukumezi. Kunabantu bakuzona ukufika noma ufile bekuzonde uloku ufile. Khosebele bara. Amen. Afuna ukuzwa ngegama lakho. Shumayela baba. Uthola ukuthula. Uphumulile. Uhlukene lezi zezo uhlukane nazo. Kodwa abantu basakubeka uqhubu. Amen. Yeah. Awuthi ngisangapha emathini. Ngisayobona ubaba. Uyaphi? Ufile mosimeke ungayila. Bakhona inhliziyo embi inkinini. Sikhuzweni inhliziyo ezimbi. Khosa mthini. Amen. Akusibonke abantu bazojabula ngale misebenzi yeniyenzile. Bakhona bakhathazekile ukuthi niyenze kanjani ngoba luyakhala ukuthi awusebenzi kodwa niyenze kanjani. Abantu asilingani nesiphiwo sethu asilingani. Mina ngingana lutho kanje ngayenza into enkulu kundlula umuntu osebenzayo. Ngamandla kaNkulunkulu. Khosebele bara. Ngoba hayi singayithathi yona. Hayi man. Ngeke ngishiyele. Kodwa ngifuna masiphuma la. Bese silungile zonke lapha. Haleluya. Sithwala okuhle. Angithi ngithe indlela ebuzwa olapha phambili. Masithandaze ngempela baba uNkomo uzawususa. Uthi icelo sethu yini? Wena ungasebenzi. Ukundlula ngakho la. Sasa you be called for an interview.